Uyabona lento yenza kumgodi wena noni, wena uyokubona nawe kwezakhe ingane. Hlala nje ingane yomuntu, soyilelela phansi. Umgodi yonke into uye, umgodi uye, umgodi uye, umgodi uyavala, umgodi uvalela abaculi. Ngiyibuza ukuthi uma umgodi evalela abaculi, pho uManqele uphumelela kanjani? Ihlele kanjani igushi kaManqele phuma umgodi ukwazi ukuvalela abantu? Nimxhaphazelani ngempela lo mfana? Yini into enifuna umbone ukuthi ngampela ngampela lento lena eniyenza kuyibuhlungu? Senifuna ezenjani? Senifuna ezekhayisa kwembona nje, nibone ukuthi ngampela ibuhlungu lento eniyenza kuye. Nenke ninesono, ninesono, niyosifica futhi ezulwini. Ningahleka nje kube mnandi, niyaxhaphazana nini. Hlela ngengane yomuntu, senithi ivale yonke indawo. Iyabe yathi icula ingoma noJumbo, senithi le ngoma ivele ifaneleyo noba yiyo evalile. Ivalele bani? Laba baphumelela kanjani uma kuvale yona? I-wrong lento, i-wrong ngampela futhi niyomiswa ezulwini. Buhlungu inhliziyo yami, buhlungu ngampela into eniyenza kumgodi, nidlala ngaye. Ayi hayi, uNkulunkulu wami, ah uShembe azilwezulu, khumbule lo mntwana.